Asha! Awu madoda. Nanti icala lingenile ekhaya. Uyothini kodwa umama ngempela? Uma ngaze hambe kulo mhlaba engasambonanga umakoti. Ngilapha nje ngibuyiswa amagama akho. Phela kwazise ubuhlungu besicathulo kuziwa umninike. Ngigculisekile mina la ngikhona. Ntombazane namhlanje sengiyazesaba ngoba sezasibuka ngamehlo ey'dingo zazo. Azisesebanaka ngisho lokho okuyimizamo yethu. Bengiyini mina ngumfowazana ngifinya ngolimi njengenkomo. Ukuyaluza kwentuthwane nokulala edlela. Ngicela ungidedele ngihambe. Ngikutshelile mina ukuthi angikuthandi. Sekukhona la ngithanda khona. Uyadela lowo mama uzele intombi ngoba uyokhululeka ngelanga lempi. Ngicela ungidlulise ngihambe seside nalesikhathi ngimile nawe la. Kanjalo nje. Okusho ukuthi kulukhuni. Awukwazi ukuba intombi inganqaphaza sengiyibonise kangaka.